nangu utshotsha umgqoma sabaphumzana weingane ukuthi sanitary. Lo mfanekiso ukhombisa ukuyitapela okwenzekayo ezikoleni zalesifundazwe. Lo mlisa webe ithangi lamanzi esikoleni samabanga aphansi iphumzani eMlazi. Kule video ilungu lomphakathi liyazwakala libuza lo mlisa ukuthi kungani eba inqala sizinda emqoka edingwa abafundi kulesikole kepha ubonakala eushaya indiva lombuzo. UMnyango wezemfundo ukhathazekile ngokuthi izigilamkhuba zizogxila ezikoleni njengoba sezivaliwe. Khona ama water tanks asalahlekile ezikoleni ezilinganiselwa ku50 la esifundazweni seKwaZulu Natal and sifisa ukusho ukuthi ngokusebenzisana namaphoyisa akhona sesiwarecoverile but also umphakathi uyasiza ikakhulukazi ukureporta lama cases emaphoyiseni noma ba report ekuthina singuMnyango wezemfundo kwaZulu Natal. Kuthinteke izifunda ezimbalwa njengoba izikole eziningi ezicekelwe phansi siseyindaweni ezisemakhaya. UMnyango wezemfundo esifundazweni usunxuse umphakathi ukuthi ubike uma ubona abantu abasolisayo becaluza emagcekeni ezikole ikakhulukazi njengoba sekuvalwe izikole zikahulumeni.